Boy the boy, a graduate from nursing college. He never had a girlfriend, he never had sex. This is Zinhle, a high school girl who is sleeping around with every man she come across. Damn, she's so beautiful. Yeah, she is beautiful. Approach her. It's time for you to get a girlfriend. No, you still have to focus on your career. For how long? Don't be stupid. Your career is not going anywhere. At least have sex with it just once. No, you'll have sex with her when you get married. Fuck him! No, don't. Don't fuck her. Come on, do the guy's thing. Hi. Hey, How are you? I'm fine. What's your name? Zinhle. Okay. Do you mind giving me your numbers? No. Boy the boy. The only thing he do best is to watch TV. He can watch TV the whole day, from the morning till the evening. He will bath and watch TV, eat and watch TV, watch TV and watch TV, watch TV and watch TV. As jy die mekaar gepraat, ek kon nie agterkom wat fout is nie. Wanneer staan dink nie. Skrik. Hey! Ungabulali nempilani zami, ushaye phela nasemakhamshini. Hawu. Awu, malume. Utshale kanjani kanti lana? Kwayihlathi nje. Uthi umuntu uzongena kanjani kodwa la? Shaya, hawu. Uma uqeda lapho uzoshaya nansi imbali yami. Ngithinte le mbali lana, hey. Oza boy ushaye le mbali lena uyithinte mfana ungayibulali. Wethenga phesheya le mbali le. Ungayibulali. Ithinte kahle imbali yami, kahle. Ususe phela nalezi zinto lezi ukhula lo ususe ulahlelele deni lento le. Oqedile ke noma usungahamba kuyobuka TV yakho mfana. Uhlale, uyithola uhlala deqe ubuka TV. Noma usungahlala ke deqe ke uyibukele iTV yakho. Uyaphi? Hawu, malume uthe sengiqedile nje. Manje la mabhodo washiye ngapha empompini azoyigeza.
ngashada nje uDodo womfazi yazi uvila bonto lento le ayiwasheli ayiphekele ayiphakele yazi into nje ngazi ukuthi ngayenzana kodwa manginani bangani bami awuthula ungakhali asephathini ungakhali Hello, Sipho, my big brother. How? Ngiyakubingelela abathula nje ngane kama. How yini ngawe? Yini noma kwenze njani? Ngakutshena wena angufuni la. Khona uzokame. How? Ngizocela ukubona uBoyboy. Ayikhali Boyboy la. Fusek. Khona uzokuthola. Uyayibona le ntombi ebovu lengena nyama into sami lesafa umuntu hamba ndo nawe uphuma khona ho umuntu hamba nami uphuma khona lapha umuntu hamba la enike ayifana bengena nje lapha ngene nje ngaqoki ho uyagula hayi umuntu lo muhle kanje uyagula wazi kanjani nami ngiyagula ngoba ngone phali bomphungu mbanzwa yini yiyo lamaphilisi hawu ngiyagula nami yakutshela ngani wami ngiyayazi indlela mina ngizothola uthola itshitshi ngingakaze ngilala hayi uyangena nje khambe nayo akusengitshitshi leli asebisibuza cha ngithi uthola itshitshi mina ngithola itshitshi khona uzoyikhipha lento lokho kuthiwa ikhishwa ngengane ongakazi ilalo mfana ayikho leyo nto hawu asiphele sifo bangunaphakade asipheli ngani wami isifo nje sakho wena kufanele ukuthi uye ekliniki uyohlola igazi udla amaphilisi njengami uzokhuphana nje ugcwala isiwe isibhulubutho njengayo intombi iyagula. Hey girl, gcine ngiyolanda imshwanguzo. Gcine last week. Ngempela ilandeni. Ya ngayilanda why?
Akuthi angikuthembi nje wena mngani. Amanje mngane wami unomfana engimbonile. Umfana Ya, uzomenza umfana obona namadoda amaningi. hawu ngiyamthanda. Ugcina ukhulumeni-ke naye. Wagcina ukuthatha inamba. Nase Ekhuluma isingisi mngane wami. wathini yobana kula usazi ngesiNgisi. Hawu ngabhidilisha. Wabhedilisha. Ya, Abanye uzothini-ke kubo. hawu. Hawu ngicabanga ukuthi ngiyamthanda lona. Mshana, Yo, Malum. are you okay, Mshana? Yeah, I'm fine, Malum. Hey, but Mshana, you look so down, Mshana. Yeah, I've been thinking a lot lately, Malum. But I'm fine. I heard, Mshana, ukuthi you passed, Mshana, with flying colors, Mshana. Yeah, Malum. Hey. Yeah, man. Mshana. But Mshana, there's one thing missing, Mshana. What's that, Malum? Umakoti, Mshana. Ish, my God. Ish. Yeah. You must get a girlfriend. Ish, Malum. Hey. Girlfriends, hey. I may be later, Malum. Hey. Ah, Mshana, man. Remember, Mshana, you are going to be a professional nurse, Mshana. Yeah, Malum. You must get a girlfriend, Mshana, and get married, Mshana. Yeah, Malum. Ish. I still have to focus on finding work, Malum. Umsebenzi, Mshana. Yebo. Ah, man. These things, Mshana, goes together, Mshana. Umakoti ngapha, umsebenzi ngapha, Mshana. Ish, Malum. Girlfriends, ish. Friends, ish. Ish, maybe later, Malum. Ish. Mshana, Yebo, Malum. you must be like me, Mshana. How, Malum? Get 4, 5, 6 girlfriends, Mshana. So many, Malum. Yeah, Mshana. Ish. Yeah, man. Tiny. And you, Mshana, don't get married once, Mshana. Ish. Get married 4, 5, 6 times, Mshana. Ish, Malum. Girlfriends, Malum. Ish. Yeah, Mshana. Ish, maybe later, Malum. Maybe later. Right now, work comes first, Malum. Yeyeni sobona. Uphuma phi kodwa? Ngikhona. Ngi-around nje. Hawu angisakwazi. Ngikhona namkade ngicela. Upho Sipho? uSipho ukhona and usedla izambane likaMpondo. Ha, no boy. Uboy kade aqeda nisho esikoleni. Useze waqeda nisho ecollege. Usezoba yinesi. Ha. Echebese ngimkhumbule. Nami ngibakhumbula. Ah, ubakithi. Kodwa ke mina nginenkinga. Yani, uSipho akafuni ngisondele eduze kaBoy. hayi wena. Andike nje futhi ke afuni ngisondele eduze kwakhe. Ngoba yini? Akazi. Engicabangayo nje ukuthi wena mama umfonele ucele ukuthi uBoy eze la uzombona. Yeah. So that mina uzokwazi ukuthi ngize uzokwazi ukuthi ngimbone uBoy. Hayi ngizomfonela. Lokho kuyileya number. Akashintshi. Ileyo Hayi number. cha ngizomfonela. Uyazi ngimkhumbule nami. Ngikhumbule kabi. Hayi cha ngizoke ngifonele. Mama cha mina sengizocela indlela ma. Okay, siyahamba. Yeah ngiyahamba. Okay. Hawu bakithi. Andike ngiyacela ma. Yeah. Umfonele uSipho. Hayi ngizomfonela. Andike uma usumfonelile ungifonele. Okay. Ngizokwazi ukuthi ngimbone uBoy. Hayi kulungile. Yasengathi ngimbone uBoy. Awuzombona. Bye ma. Okay, uhambe kahle. Yazi namalungu ngishintshela. Ngani mshana? Lokho kwathola le mali lena. Indlela ogqoka ngayo. Gqokisa komfana omncane. Yazi mshana kahle from kudala ebengithanda uqwala mshana. Ngicabezele nje nami mshana.
kodwa mshana ngenxa isimo seyimali mshana lokho bengakwazi ukuthi ngikwenze kodwa mshana ukuthola le mali unginikeze freedom mshana financial freedom mshana uthi nje nami ngikwazi ukuthi ngene esitolo mshana uthenge impahla mshana unemuhle mshana ya nomalumekazi bakho mshana ngibone mshana Manje malume inhloso yakho ukuthi ubonakala ukuthi usinomali. Akusikhona lokho mshana. Akusinhloso yami. Mshana uma unemali kumele ucace mshana. Kumele nje ukuthi mshana ugqoke kahle mshana ubonakala ukuthi uyaphila mshana uyakhona imali oyitholayo mshana. Nawe mshana kuzomela ukuthi mshana ugqoke kahle mshana. Khona phela mshana uzokwazi ukuthi nawe utholele mshana umahlekisana mshana utholele intombi mshana. Hayi yebo. Uthembi okwakho unikho. Hello. Hello ma. Usaphila nsipho mfana wami? Siyaphila ma. Kodwa ngisafoni ngani? Inkosi sengihambe ngizwa ngabantu nje uthi usixhuma amasa lapho. Baphasi izinto zizwa ngabantu. Uyabaza abantu mama man. Abantu banamanga mama. Bangithathi ngimkhumbule kanjani? Nathi kade sakugcina. Esingidala. Awucela uboy phela ngicela umbona. Boy. Ayi. Ngizozama ukuthi ngikhulume naye. Ungilethele yena baba. Ayi. Ngizozama ukukhuluma naye mama ukuthi sizwe sokuvakashela. Njengamanje nje akekho la. Ngicabanga umfana usaphumile nje usayoshe nje usawubona abantu. Nkosi yami ngiyacela ukuthi nje ngiyamcela. Manje mama singeza nini? Nise nje noma nini, uyohlala ngimlindile. Hayi ngizokhuluma naye mama uBoy. Uma ibuya nje, hayi ngizokhuluma naye mama. Hayi kulungile mfana wami ngiyabonga. Okay. Yeah. Ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi size sokuvakashela. Before nje ahambe. Okay. Bye bye. Bye bye. Gogo wakho mfana. Uthini? Ufuna ukuthi uzomvakashela. Uthi angikucele nje. Nguvakashise lapha kuye. Sifike. Uthi usezwa ngabantu ukuthi hayi sinemali. Ngambona ke ngoba ntasamvakashela. Ngiyambona. Uze ngomqondo omubi. Ngiyambona. Manje sambani. Hayi mina ngiqondi nje mina. Hey, ingadi iqhuma lapha. Ngabona. Hala lapha usukurobha mfana. Sebenza wena. Sebenza, ngifuna usebenza la. Ngifuna nje usebenza la. Sebenza uye le. Sukurobha. Ngizokufaka nje impama nje, ngizokufaka impama. Hala kahle la. Wazi ukudla nje into yaziyo hala la. Mfana okhulisa lo mama mfana. Hayi ngikhulisa impela kodwa hayi angiphathanga kahle neze. Suqedile ukwasha wena. Awukuthola ukudla ungawashila. Hamba washa futhi esuka lamanyadlana la.
Abantu sawenza amaphutha mfana. Nawe uyazi nami mfana ngangikuthatha mfana ukuqalapha mfana uqalapha babayele mfana ukhale mfana amatshotshambonke mfana. Nami ngangizama ukuqinisa. Oh boy. Udlomanga uthina sisebenza la. Boy. Woza la. Boy. Yeah, ukuthi mina ngisebenze la. Yes, wena udlane nomama. Yezwa. Uthathe phi lo mama? Kokona. Uphethe nemali. Boy. Wena uhamba utshela abantu ukuthi na sehlupheka, he? Wena umjola kabi wena. Yes. Ukuchaya mina. Yes. Jola kabi. Damn. Fuza. Udesha thol. Shit. Nami ngizama ukuqinisa mfana. Naye ngiyacabanga mfana ukuthi ayiqinisa mfana. Kodwa hayi kanjeyana malume. Hayi. Khona ukuqinisa ingane. Lokho wayefuna ungibulala lo yamuntu. Kodwa ngiyakhumbula mshana. Yazi nalesikhathi ngulandile mshana. Wambona ngangonde kanjani? Hayi. Nangiyimina lapha. Ahlukumeza akwabi lapha. Ayimosho njalo kahle. Nama yikho into engizoyisho. Asike share around nje la lokushini sibona abantu mfana. Hayi asana. Wesipho. Awungitshele kahle mngani wami. Le mali engaka unayo uyithathaphi? Angithi uyamkhumbula uRose. Hawu, uRose Isimathatha sama doda. Ngiyasikhumbula sesimathana. Wangithatha uRose. Kude eThekwini mfana. Hawu. Asifika lapha eThekwini. Athi Greyville. Masifika lapha eGreyville. Hey. Akumahashi umhlobo. Abantu bagqokile lapha imhelane bheke. Bafaka ingubo lapha ecijile. uTepen July. Hawu. uTepen July mngani. uTepen July. Imline mide bheke. Bayabheja abantu. Abantu babheja 50 rand. 300 rand. 1000 rand. Awufana. Nami ngamanye ngathatha wonke umholo mfana. Ngathi White House. Wonke umholo. Wonke umholo White House. Wonke umholo White House. Unesibindi mngani wami. Qala ncane ukubhejela ihashe. Uyayithemba. Uyayithemba kusimalanga. Sihlale lapha silindele zingene emgqeni. Ngiyabona madoda White House. Bayakulungiselela lapha. Bakulungiselela White House. White House. Ikhali into ba. Hey. White House. Mngani. White House. 500,000 rand. Hawu. 500,000 rand. Yonke isakuwe mngani wami. Yonke isakene mfana. Uyistephe. Ngithatha lapho ke imali mfana. Hawu sukela lapho ngomlungu. Umacapula kusana. Hawu wabona nje ngiyathenga nje nomalumekazi bakamshana lo lapha endlini bayangena bayaphuma nje. Uyabona? Hawu. Awukahleke mngani wami. Sisakhuluma ngomshana.
Hawu umshana ngizwile kuthiwa usekolishini. Ufundela ubuhlengikazi. Uqedile. Hawu. Usamhlengikazi. Uqedile. Hawu. Usase kokoda. Phela uyazi, angithi mfana lo mali lena ngayithola 5 years back. 5 years. Mfana wathi hayi mfana, umfana ngaze athi uyafunda. Wathi college. Hawu. Ngimkhokhela umfana. Wenza into enhle kodwa mngani wami. Ngikhokhela umfana ngamkhokhela ngaqeda inyanga. Wenza into enhle mngani wami. Wafunda umfana. Manje awungitsheleke mngani wami. Ubona nini umfana? Usekwambona nohlekisana naye. Mfana. Yasi lo mfana lona ngimazi. Ash. Yase ngase ngibone intombazane lapha ekhaya. Ngase ngibone isiketike noma ke okubi nje, okubike kuzombingelela ke. Lutho. Mngani wami, ufuthi uliyadlulela. Ukhumbule phela ukuthi emndenini wakini ninenkonkono uqobolwayo. Ufuzile umfana kunenkonkono phela lapha emndenini wakini. Hawu. La nje umfowethu angazi ukuthi ngithi umfana noma intombazane noma yini intsha nje le nto. Uzofana ukukhulumisane naye phela umfana. Angafani impela nomfowethu. Ngixosha mina. Ungixosha impela kaha. Ngixosha ngeke lapha ngeke. Ngeke. Afana nenkonkoni. Hawu. Ngeke. Angafani impela naye. Angamfusi lowo. Kuzomela uzokwazi indala embi. Kuzomela uthi ngikhulume naye. Hayi awukhulume naye impela mngani wami. Khulume naye. Khuluma impela naye mngani wami. Athathe umfana. Athathe. Sibona phela umuntu ahlekisana naye. Hawu. Hayi. Inhlanzi ukudla nje lokushaya ke khona lutho kusho ukuthi labelungu bayiphakele impela bayifakela ukudla ukuze kwenzeke lokho akaze zingathinti sikuthinta udwebo yabona phela udwebo lelo luna 1000 wenhlanzi hey angiyazi lento uyabo masibuyela manje phatha amanethi sigugule zonke sigugule manje sigugule zonke straight hawu usukuloko umuntu ehlele emfuleni luthi inhlanzi wekwasiphi awakhle mngani wami uphi ula endlini TV mbizi nje uhamba mina ufuna ukuhamba Shana ngangeza Awu yebo malume kunjani mshana hawu ngiyaphila malume Awu ziphi inhlanzi mfana isimanga phela lesi kwenzakaleni ngitshela ukuthi wena besibuya nayo engaka mfana yazi ayiphosa udwebe hey nomalume wakho hlephi uyaphosa la hey kanye zasha hithi ngiyadonsela lapha uyadonsa uhlephi uyadonsela hey inhlanzi yodwa ibamba amadwebe omabili awusithi ukuthi iqhushu igqumela liphakame ibheka phezulu engaka wesipho angizelanga indaba einhlanzi la hawu kunjani mhlengazi mfana wami hayi ngiyaphila malume sinezwa nini hayi ngoba ngibona nje ngumqemane ngokwenyama ngumqemane emoyeni ngihlumazeke kabi ukanwa nini wena ukanwa nini kodwa malume awu hayi ungatshina wonke manje lo mhlaba malume ukuthi anganini ukanwa nini uphi makoti malume uphi ohlekisana naye simbone phela ufike naye simbuthi nangu ngihlekisana naye awungithembe kangaka malume hayi cha yikho lento le malume hawu ngithembe ngayo malume hayi cha uyaphi uyi-TV ngoba sonke nje kanje sokela uku-TV uphele hawu uzofana nomfowethu lo udadewenu hawu inkonkolo leti hlela inkonkolo uqobolwayo ungasanga sokela uku-TV mfana no uma negeze nje emini uyageza intambama uyageza uma ivukiseni uyageza ageze bese buka i-TV alosicuphatha sho TV phela hawu akasenkuzo inkonkolo leti hlela mangafana nomfowethu ngingamumenza nenze sokho uthi afake zona lezi zinto lezi
ayigcoba iphopotha bemuhle njengani. Hawu ngaze ngikuzwe. Bese khuluma naye lo mfana. Khuluma naye njengisathanda nahle kusana naye. Khuluma naye. Uzokhuluma. Hawu. Uzokhuluma akaze ngikuzwe. Uyibikela amagcoba beqhobana le. Uvelele mngani wami. Uvelelwe. Uzalele inje endlini. Eyimbili. Hawu. Khamba kanjani mngani? Hayi khamba kahle mngani. Awehle mngani sikhumelana udaba. Okay. Yehla phela ndoda. Wasushayza mthilili nje manje kade ugibela kanjani wena la? Bengithengisa sawena. Ngitholile iqhinga. Lani? Iqhinga mngani wami. Lani? Lokuthi uBoyboy athola intombi. Uyabona loyo uyohlula izangoma, ahlula inyanga, ahlula abathandazi. Kahle ngabathandazi nesangoma. Kunomuntu engimaziyo. Kunomuntu engimaziyo onenqaba intombi. Ungakhanda ithi mebhola nezibukeli. Ha! Uyakujaya uhlala ngapha eFrance. Asiye kuye sofike umchazele inkinga yakho nalo Boyboy wakho. Uzokuhlanganisela mngani wami. Uzokuhlanganisela indlela ukuthi lo Boyboy athole intombi. Ayi, Shone kuyo. sinikele kuye. Enyeza! Hawu, hey, Hlephu, Hey Spirit, ngikunjani Furice? hey ngaphila mngani wami. Hey, kuhle man. Hey, usipho lo ngangitshela onenkinga ngishaya ongaqala. Sipho. Unjani? Hey, kuhle Sipho. Ufike endaweni e-right. Hayi ufike endaweni e-right. Spirit ngiyacabanga ukuthi bese kutshenile. Uhlephu ngenkinga. Umfana wami lothi into. That's Excel uBook TV. Emin uBook TV. Ntambama uBook TV. Lothi into. Uyabona ngoba tshela nje. You are at the right place, at the right time, at the right moment. Osuku noluhle ibhede yami Alright. Asibhungenile. Hawu, awungitshela kahle. Usho lofana sesontweni nje impela akasaphakamisi nje asho ukuthi uphuphile naye intombi. Abe nentombi. Umedeni. Akasonti. Hawu madoda. Lokothi Sonke lapho. Akasayina semabhareni ke ema-tavern. Ema-tavern phela buy one beer, you get one lady free. lo muntu lo akahambe emaphathi. Akafaka utshwala ngomlomo wakhe, akabulokuthi. Akahambe maneclub. Uhlala endlini. Ngoba yisho nje. Usuku lonke uhlala endlini. Uhlala endlini. Yey, uyabona mfana? Uma namlela la, ngendlela engibona ngayo. Tshela mina kahle kahle. Ebholeni akayi. Akayi. Lokuthi indaba yebhola. Hayi, akaphumele phandle mina estradini. Ebusuku nje futhi le ku-Church Street inqwaba yomahosha. Inqwaba uthenga nje le ngo-R25 one round, you get enough. Angazi inkinga yakhe yini ke makunjani. Usho kahle ngokuthi ubusuku. Akaphume endlini uhlala lapha. Excel uBook TV.
emini ubuka TV ntambama ubuka TV Awakaphupheka Nkosi yami uke kushume ngiphuli ke Kristu. Ezobona ingane bezizingane mfethu. ngamtshela ngathi isitabane lesiyana lo muntu uqakezi lutho hayi nkokonqobolayo Nangimali mnene akenze nje. Akenze nje wemfethu. Ngayidlala umfana thina. Hamba kumdunga inyanga enkulu. Uzomchatha. Amncindise. Amqhumi. Amphuphuthele. Ayikhe ubona lo mfana lo uyohlula abathakathi noma umthakathi ukuthi aqone zafe ngeke wena utshela ngathi la ngesiza kahle wena spirit uzophihla izinto ezoyenza hayi ngimlethele umbhulelo ngicela umbhulelo asami ayikho into yakho spirit hayi angimazi ke nje awuthi wamadoda leso ukuthi noma ngesinjani umfana umtshela umfana ukuthi akahambe kumfana eKristu aye koduma noma le koamigos uyezwa ukutshela kahle mayehluleka lapha avele shone phansi lapha enhlanhla le ko4 rand yatholakala uyezwa okanye ahambe ekliniki tholakala mahala ke ekliniki usek Hayi okwami kwezandla okuba kuyinyawo ngabe kuyayihambela. What if uBoyboy ngempela isitabane inkonkoni ayingeke kodwa umfana wami kungwedwa phela mina nginangani ingane yami nguye uBoyboy lo kuphela nje kungathi sengithembile ngitshela ukuthi ngiphethe insizwa ngithola ukuthi phethe isitabane ayingeke ayingeke kwenzeke lokho uBoyboy asabe inkonkoni ngeke phela ngabe ngizalelwe injendlini yiwelela nalo inkonkoni naye uBoyboy asuke lapho naye aphenduka inkonkoni awungafa awungeke impela ayiphela ngaba inkinga yodwa le ayi impela ngenze njani ayingeke uBoyboy abe inkonkoni mhlambe nje uyayisabela nje amantombazana hayi ukuthi ngoba ngempela uyinkonkoni ngeke kuze kwenzeke lokho ayingeke uBoyboy abe inkonkoni komele ukuthi ngimzamele intombi ngempela lo mfana lo ngizomane ngilethe zonke ngiwole ngamabhasi konke ngithathe ngifuhlelela endlini ngizomela ukuthi impela ngimzamele umfana ya indoda uBoyboy kasi inkonkoni mfana lo abesabela amantombazana ya Oh no! Huh? Hey! Ngena. Manje baby vele indaba ushana wakhe angaphuma ephandle kubukela ne-TV uhlale hleli kanje vele. Alo. Uhlale hleli la njalo. Noma ehlale lo sofa. Noma ehlale lo sofa. Ubashintsha bonke ebuka TV. Kodwa baby lokho ngifikile nje kana nje isikhathi sama usitholi nje ukuthi sikhisane-ke nje at least ke baby. Eish, kodwa khululeka. Noma engangena la siqabulana ngeke asibone. Lo muntu uhlale ebuka TV. Usho kanje baby. Kuphela nje. Baby lo mshana wakho. Unjani? Ngiyaphila.
Ubuza ngamthola sephi? Uyini wena uSipho? Sathandani. Nawe? Ninami. Unje? Nginjani? Kanti umalume unjani? Unjani makwenziwa njani? Cha ngiyabuya ngizongibheka. Ayikho phela lento. Hawu. Sanke. Khona ngifuna la ngaphandle. Yabona. Okay. Ubani ofunayo? Umalume ngazi wasemadoshini. Ngitshela ukuthi angikho. Phela angambulala. Sorry sis, ayekho saphumile. Okay. Ubale besemnyama. Hayi labantu nje abahambe bedayisa nje. Abadayisa ini? Abadayisa obhavu, amabhakede. Amabhakede. Yonke nje leyo nto leyo. Oh. Yeah. Manje bezokudayisa la vele. Hayi, ngiyathenga ibhakede lincane. Encane. Relax when my flavit. I relax. Relax it. Yeah. Okay. Ay. Baby ngicabanga ukuthi manje nguhambe sesami. Sihambe? Yeah. Kodwa baby pass how? But asambe. How baby? Sinakho ngifikile nje lana senza ngalutho. Awu, hlalile sabuku TV. Baby TV phela sekhaya khona TV ngizolanga nge-TV mina la ekhaya. Ngicela sambe. How baby ngeke udlala ngami. Hayi ngeke. Uzobuya ubuya ngelinye ilanga senze. Hayi baby ngeke hayi. Hayi asambe. Ene baby udlala ngami ngeke. Asambe. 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 Ngeke. Abantu usazobuya ngeke. Usazobuya senze konke. Ngeke baby. Asambe. Senza ngalutho. Asambe. Ngeke. Asambe. Usazobuya. Ngeke. Ngeke. Yazi nesikhathi sihamba yazi. Kufanele sihambe baby ngeke ngizokwazi. Asambe. Ngeke ngizokwazi. Ngeke. Asambe. Ngeke. Please. ngashada nje udodo womfazi yazi uvila bonke lento le ayingiwasheli ayingiphekele ayingiphakele yazi into nje ngazi ukuthi ngayenzana kodwa manginani bangani bami awuthula ungakhali asephathini ungakhali awuthula ungakhali asephathini ungakhali awuthula ungakhali asephathini ungakhali awobanawa abantwana awukhethe omthandayo uthathe lo mfunayo awukhethe omthandayo ukhoda isitefu oshiye ekhaya awukhethe omthandayo uthathe lo mfunayo awukhethe omthandayo ushaye esinanethule phansi ungakhali asephathini ungakhali awuthula ungakhali Yeah.
Yebo man. Kunjani? Ngiyaphila njani? Wenzani? Awu ngiyakorobha malume. Uphi? Usaphumile benomali mekahle. Wena wenza umsebenzi wabafazi. Cha malume. Wena uyakorobha, ugeza izitsha, uyayiwasha umsebenzi wabafazi. Konke nje kwenziwa uwo. Akekho nje malume omunye uzothi. Awuganjwa ngani? Ayekho uzokwenza beka abafazi phandle. Bakhona. Wazi ukuhlala ubuka ne-TV, uyaphuma uzokorobha na. Awuphumi nje uhambe nabanye abafana. Malume. Iphi intombi? Ayikho malume. Umfana kahle kahle wena. Umfana malume. Kwafanele bembize ngoboy boy wena. Kwafanele bakuthi legama la boy boy. Ayekho umfana nje okorobha wenza umsebenzi abafazi. Malume. Nenkinga nje enkulu. Uzofanele umuntu akutholele intombi. Ayingeke. Ngiyakutshela. Ayingeke. Ngizokutholela thina noSipho sokuhlanganisa into sokutholela intombi ngoba uyahluleka uqonda uyitholela intombi ngokwakho. Hayi Ngiyakutshela. ngitholela mina intombi isikhathi sami. Umtshela siphathe ngikhona. Ngizomtshela malume. Qhubeka nomsebenzi wabafazi. Hawu! Uza. Hey, hola boy, uzithi? Ula masuyisi. Bathini Bram? Hayi shap. Ayizasho skimsami. Sure. Hey, ngithangidlule la mfethu ngiye eThekenini kahle. Kade ngibona lapha ama-post lokuza nini ngephepheni. Alive Friday Hospital, ama-professional nurse. Yeah. Uyawabona Bram? Hayi no bengawaboni yazi. Uyawathole Bram manje vele. Usuqedile ngithi vele isigele. Yeah no sengiqedile. Waphatha waqeda idiploma yakho. Manje silindele ukuthi uthole isibhalo. Yeah, manje budget inini vele? Ngicabanga ukuthi kupheni kwalenyanga nje la ngi-30. Kodwa ungazakala lapha ehlendleni ngoba iphepha sekhona. Uzoyibonela wena yabo. Hayi no mfethu hayi no ngiyabonga ne. Sure Bram. Awungisizile. Hayi impilo njalo Bram yazi na. Sure. Sathi ngidlule mfethu ngabona lo muntu mfethu iThekwini ngazi na. Manje wena fokole iThekwini namanje. Hayi awukahle mfethu indaba zamathini. Ikahle mfethu usho uthi uThekwini namanje. Hayi. Isho kanjani yo nto leyo? Awukahle mfethu safuna umsebenzi mina into engizomphilisa. Ezokuphilisa. Manje iThekwini mfethu izokudinga uzoyidinga nje empilweni yakho ukuze nje for idinga ezincane yabo ukwashelwa ukuklinelwa ukuphekelwa ukuba nje umuntu nje nawe ebantwini mayibona le nto leyo. Yeah uthi masezi khathalo kangithi. Hawu sizalile umdala kanje yawulathekeni ndoda. Umalume atentshena ngamathekeni. Umalume uhlipha atentshena ngamathekeni. Nazo ntshena ngamathekeni. Hayi umancane. Hey kahle mfethu. Cha phela baqinisile phela ndoda kahle ndoda. Itshebe. Awukahle. Ikhetla lo ngalayo nje umuntu ehlekisana naye nje imini mawubhurekile nje yabo. Ikhona iTV. Hayi la wayesibra ngakubona mina so checka. Hayi asazi wena sikaze sizwe nje ukuthi uyo checka uyobona iThekwini yowenzana. Hayi right bro. Hayi ngizobona. Hayi bekrende konke. Shapho sangikhiphi nokungikhipha nje. Hawu kahle awuboni sabu iTV mfethu. Oh sure. Hello ma. Mfana msaphili. Do you have any luck njengoboy boy? Hey uyazi angizwa lutho abafoni nje abenza ilutho. Uzoza noma kezi. Hey. Ngiyethemba ukuthi bazoza. Okay. But let's hope ukuthi uzoza yazi. Awasithemba kanjalo mfana wami. Asithembe nje ukuthi bazoqhamuka sazi ke kodwa.
Okay. Bye bye ma. Ngiyabonga Khehla. Bye bye. Sawubona malume. Ah, Mshana. Njani malume? Hayi, ngiyaphila Mshana. Hayi ngiyaphila malume. Awusho Mshana. Yebo malume. Ubuwenzani namhlanje Mshana? Mayelana nani malume? Nje uke wenzani nje Mshana? Awu angizange lutho nje malume ukuzibukela i-TV nje usuku lonke. Usuku lonke Mshana. Yebo malume. Ekseni Mshana ububuka TV Mshana. Yebo ngibuka i-TV malume. Emini Mshana ubuka TV Mshana. Kunjani malume? Ntambama Mshana namanje usazobuka TV Mshana. Yebo malume sazobuka i-TV. Mshana kwasophume nje Mshana ukuthi uyobona abantu nje noma umuntu ke Mshana umuntu Mshana ubone nje abantu lutho Mshana. Malume awu uphuma phandle malume ayingcono ehlala endlini malume Hayi Mshana awusho Mshana uhamba nini usuyangixosha manje akuxoshi manje inkinga akuxoshi Mshana ukuthi Mshana mina ngihlali nezimali Mshana angihlali negwadi malume sengithembe intombazane malume esengibonile malume uyibonile Mshana sengibonile malume wakhuluma naye Mshana ngikhulumile naye malume wathini Mshana ngithe nje hayi yathini yona Mshana naye uthe hayi wasukuthini wena Mshana ngase ngibuza igama yathini Mshana uthe uzinhle igama lakhe wathini wena Mshana ngase ngifuna inombolo malume yabona inamba yathini Mshana angiyeza awuthatha mfana Mshana thatha impela phela Mshana ungale ekhaya Mshana ungale ekhaya Mshana manje Mshana wamtshela Mshana igama elikhulu ile malume the big word Mshana ile igama malume ukuthi uyamthanda malume kunzima ukhipha lelo gama malume lutho Mshana malume Mshana man Mshana yabona ngifuna ufane nami Mshana kanjani malume mina Mshana ngikhule Mshana nami Mshana ufana nawe Mshana ngisaba amantombazane Mshana ngathi sengimdala Mshana ngayizwa lento manje uyabona nje nawo ukuthi umalumekazi bakho bayaphithizela la ekhaya ngoba Mshana lento ngayizwa sengimdala hayi ngiyabona malume bahle impela bahle Mshana kodwa Mshana ufuna ufane nami Mshana ufuna Mshana uthole umuntu oyedwa Mshana ozomshada Mshana yikho nje kumele ukuthi Mshana uthole intombi njengamanje malume manje indaba zomsebenzi malume uyabona nje njengoba bengishiye mina uyabona nje yabo umsebenzi yonke lento Mshana hallo kuyabekezelwa Mshana noma intombi ungayishela iphoxe ayikho inkinga Mshana kumele ukuthi ufane nomdobi yabo umdobi Mshana unokuthatha udobo lakhe Mshana akaqinisunda Mshana Mshana ashube Mshana usongayibona inhlanzi Mshana kodwa Mshana usuke nethemba ukuthi inhlanzi mayibona ukudla izodla cabanga kahle lokho malume cabangisise kahle ngiyabuza impela kodwa malume noma ke Mshana mawukuthi uyesaba ke Mshana ukuyitshela lentombazana osuyibonile angithi uthe inamba ekunikile Mshana nginikile hayi simple Mshana peanuts lethela ngumfonele malume hayi intombi yami phela leyana malume uzothi masefunelwa wo hayi ngeke malume okay kuzomela ukuthi umbhalele incwadi hayi ikinto ngizakwenza lapha bhalele incwadi Mshana malume yini wenza hala Mshana khake isikhithi Mshana isikhithi malume isikhithi na malume
Yes, I am. I read your letter. Okay. It was so lovely. Did you put on a condom? No, I didn't. I was supposed to tell you this. What? Tell me. I'm HIV positive. What? I'm sorry. Zwana, Joanna, Hlala ngentombi,